Ngisibusiso ngokamanga ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu. Njengoba ugovernment akhulume ngendaba zokuthi kunomthetho omusha ukuthi sekuthathwa izibongo uthatha isibongo somuntu wesifazane. That's why it's amazi la from Sbu. Sure. Not from any. You understand? Sure. Akunasibongo somuntu mina ngizosithatha umuntu ezoza kumina. Hey man, how do I go and buy a house? You're my partner, you don't know. Unless if ngifuna ukusurprise it's under kubhlungu ukuthandana noma ube nomngane othi mangabe ekhala uza kuwena but angaza ancobe achieve something ucelebrate nabanye futhi azise labo bantu ukuthi uyangazisa ngeinhlupheko zakho but uma ngabe sothole something uachievile awukhulumi nami iphutha silenza nalo mflamanga ukuthi noma umuntu ama actions wakhe ekhuluma sikholwa amazwi wakhe siswami uyifunelani iweek noma iBrazilian hair ya 3000 umbona ahola 4000 kodwa uthandana naye uyiven pie uzela ukuzomunca igazi lakhe empilweni yakhe. I do not believe ukuthi singabangani singabolekalana imali. Okay. No, I strongly don't believe if you want to become an enemy of your friend, borrow your friend money. Because beyond the day ahluleka ukuyibuyisa aphenduke abe isitha sakho. When a woman loves you, she makes your life to be easy. Kuba ngcono ku relationship mani sentweni nobabili kuleyo than ukuthi wena ube khona kodwa omunye angabi khona. Kunabanye abantu uzothi uyabasiza kanti somsizela ukuthi nibe izitha. Many people will attest to this. Ukuthi ngamsiza uzibanibani waphenduka kwaba isitha and angimenzanga lu lento ekuthiwa compassion or uzwelo ayisekho. You can suffer unomuntu othandana naye anawo amandla ukukusiza kodwa akubukele usafare enefutha ngakuzweli. Greetings South Africa, this is Amadoda Anyakaza Umuzi. As always bafethu, welcome to yet another episode of Real Talk with Amadoda Anyakaza Umuzi. Ngihlala ngisho njalo bafethu ukuthi I'm not alone, I'm always with the man Sbuda the Buddhas. Babmang. Hey. Alright, put. No, right, but no, right. It's always good, man, to shoot a podcast now. You know, you know, such moments are fun and allow. We must embrace them. Especially gule journey must tala. You know? So that's why I used to say, and also I heard from you, ukuthi iphutha labantu abaningi abalenzayo. Ukuthi before bafike empumelelweni kunalakho sebaqale khona. So abalenza iphutha most of the time ukuthi banga enjoy the moments la undlula khona. You understand? But no man, I'm enjoying every journey. Sibingelele yonke South Africa. Real Talk with Amadoda Anyakaza Umuzi igama usibusiso ngwakamango. Abaningi benu kevele ningazi lapha kumadoda Anyakaza Umuzi ezingikhona nala abanye bangazi lapha na kwa TikTok. Siyabonga kulabo abasubscribeayo nabalikeayo. Welcome home siyanithanda kakhulu and bafethu sayimemezela leyo so lokhu kwanikela umzalano yedwa nge50 rand. What Real Talk inamba nje ye Capitec yethu 064 6200 751 angiphinde 064 6200 751 enesasho sathi uMabunda uyena uJudas wale ministry uyophetha izimali so nje mayithi lapha ku TikTok Mr Mabunda uyena ke lo so bafowethu nje ninikele lapha yana nje event Real Talk and ngikhumbule noma kuthiwa ama 100,000 siyawamukela ama million ngathi khona wafa ku 10 rand. What Real Talk? Siyabona. Ngathi ibonile 10 rand. Uyifakile. Unless ube ngiconfuse le 10 50 rand and reference. But I think ngibona 10 rand. Siyabonga. Yazi mama mfethu kunenye into esicala ngenye indlela ke namhlanje. Kunenye into mfethu that shocked me. Ngiyazi ukuthi there's a topic of the day that we're going to talk about.
bengicala ukubona into nje eyenzeka yipi leyo manje yabo le lokho nginika yona yilokho mangabe ngishaya iparabole ethi uma nguyaphi yeah bengicala but ukubona in my lifetime, especially on social media, those stories people they share, I'm a breakup abhlungu. Yeah. But this one says it's very different. Yeah. You know what's happening here? There's this guy who's married, nonkosikazi wakhe unabantwana. Yeah. They are happy. Yeah. Bajabulile, yonke into ihamba kahle. Akukonakele lutho. Yeah. Uthi ugeli umyeni wakhe umthathe phansi omhlalisa phansi. Yeah. Ceda umhlalisa phansi wathi inkosikazi wami kunento engifuna ukutshela yona. But akonakele lutho. Sure. Amhlathe phansi athi kunento engifuna ukutshela yona. Lento lekade ngiyiziba ngiignora. Bengiloko ngithi no ngizoba right but lo angibe right. Sure. Hey but uthi ugelwa lalela. Ugaye wathi hey angisanawo ama feelings akho. Yey Alusekho uthando. Ngiyengizwa abantu bathi no inama phase lento emshadweni. Mina I've been here kule phase le so long. Yo asiyicede lento. But akachithanga umfowethu. Sure. Akachithanga. Asiyicede lento. I'm sorry. Sure. What I will do right now ngizokushiya la endlini ngekhaya. Uyicabangisise kahle lento engitshela yona. Yo Thiwa mfethu wahamba umfowethu wayakubo. Fika kubo ubguy wamtext wathi I'm sorry but yeah please think about this thing. Uthi girl I ignored the text but I was shattered. My husband was doing everything for me. There was no time la khona ngithi mhlawumbe uyangijithela or uthanda angiliza uthando lakhe if bekangipretendela he was doing it so good. But now into engishaya kuma comment masengehla. Sure. This is the moment here. I thought I'm besifazane they will come after for this guy. Very what they were like girl bonga ukuthi akakuhlukumezanga. Hey Ukhulume nje iqiniso. Abanye bathi give that man a bell. Abanye bathi so I'm like Puti ikhonto nje that's why ngikubuza wena before we start the show. No, I think Puti I think Puti kuyenzeka umuntu ungamthandi from the word go. I know it's going to be strange lento ngizoyisho but kuyenzeka umuntu ungamthandi from eqaleni vele. Isuka umuntu ungamthandi but nibe together kodwa uthando lungekho uzumshadi. I'll back up my statement ke. Bangaki abantu abashade nabantu abangabathandi kodwa bakuma arranged marriage. Okay. And yet to this day leyo ngiyazwisisa. You get what I'm saying? You get what I'm saying? What am I trying to say? I'm trying to say uthando it's not a matter of feelings man. It's a matter of a choice. Because of you decide to say lo muntu ngizomthanda regardless of how I feel. Now inkinga iqala once sifaka ama feelings kulento. Kanti the minute sifaka ama feelings but ama feelings aya fluctuate baba afana nama mood. Ungavuka the following day mfethu umzondo umuntu for no reason. You get what I'm saying? Sure. So kungenzeka ubafu from the word go akaze amthanda lo mama. Maybe he thought along the way he will love her. Or kube nezinto lezi umama bekazenza bezu turn off kuye. Angaze address maybe asabo kumhetha waqhubeka ethandana naye ngoba Puti ukunga address izinto kuma relationship or othandweni zi create a resentment. Meaning to say you end up hating someone but umzondela unconsciously ngenxa ya lento azenzayo ongazithandi or lento angazenzi. Uyazi Puti khona la ngifuna futhi siphinde khona. Sure. Uyazi Puti speaking of that. Sure.
I think you are talking from a man perspective. Sure. When ukhuluma ukuthi thina siyakhona we can sihlale nawo but we know ukuthi asikho. Yeah. But women, I've discovered about women recently ukuthi abantu besifazane they are saying umuntu wesifazane yakwazi angakuthanda at all but akucome afuna ukukuthanda along the way. Sure. Of which thina into esihlulayo. So ubafo at this moment shothi yena ungene vele bekangekho. Ibhuti mang mina ngizokutshela iqiniso bafo ungumjida uyakhona ukumbekezelela umuntu wesifazana ongamthandi. Can I explain something? Sure. Uchecka ukuthi ubenefitani kuloyo muntu. I think it goes both genders. My opinion. Both genders man ziyakhona kungena ama relationship nabantu abangabathandi bacheke izinto lezi ababenefita kizo. Mingise umuntu wesifazana uyakhona ukuthi wena angakuthandi mfoka manga kodwa akuqome simply because you drive imoto right, unendlu right, educated, abantu bayakuthanda ngosibusiso manga. Acheke lawo ma benefit but in reality akakuthandi. But lezi kuthiwa ziyafunda along the way. Azifani nathi. Inkinga abafazi bayafunda. That's where the problem is. Thina somjida mina ubafo ngiyamsupporta kulento futhi ngiya understand. Inkinga abafazi bona bayafunda. Thina siya struggle but ingakho but into i-turn off. Which then leads to the topic lebe ngifuna sikhulume ngayo namhlanje. Ya connect akamnandi futhi. Indaba yama unspoken expectation kuma relationship nasemindeni. Imagine ukuthi ubafo is in a relationship nalo muntu esifazane but into yena ayithandayo. Phela kuyenzeka but ungene in a relationship whereby it's not about you at all. It's about the other person. Lo munye umuntu nguyo oyenzelwayo yonke into. And it's dangerous leyo nto. Listen to me very carefully. It's dangerous to find yourself in a relationship, in a marriage or in a friendship whereby it is really not about you, it's about the other person. Emang, I remember one time sasikhuluma ngendaba yama birthdays to say othenga yonke lento leyo. Same applies to finding yourself in a position whereby mawuthi uyacheka kule relationship okiyo. It's about the other person. Ama dreams it's about the other person. Ama goals awukazo kabuzwa wena ukuthi emfethu ufuna. Hey but yazi but iyahlupa into yokuexpecta. Sure. Yazi but ngiyengithi mina okay i deep lento. Sure. That's why siyandlula siyangena sindlule siphinde singene. Sure. I deep lento yama expectations. Yazi but kungcono ukuthi umuntu umtshele ukuthi into ethize angiyithandi. That's it. Amoshe phezwe foundation omtshele yona. Sure. Ukuthi mhlazana uvula umnyango uhamba. Sure. Uhambele into ekhona because I believe mina but ukuthi kunabantu ama friendship abo aphela. Sure. Ngendaba ukuthi abazange bakwazi ukukhuluma ukuthi into ethize nethize angiyithandi. Kanti leyo nto bezokwazi ukulunga if mhlambe wahlala nomuntu phansi. Sure. Because nenye into but mina I do understand. Lengikhuluma from it's something that I know futhi I can relate. Sure. But ave kubhlungu ukutshela umuntu kayi7 into yona and enzi opposite yalento okade umshumayeza yona. Yeah. And ugcina uba nalento ukuthi awusho Jimmy Slima phela. Yena uhlakaniphile. You know mango sakhuluma so. Sure. There's a video that was recently trending. This video was between Ukespa Nyovest and his friend Ukepi. Sorry to mention their names, but we're not gonna be bashing them. I want the viewer to understand the point that I'm trying to drive. So what is happening is Ukespa, you know, Ukespa has a gaming stream. We don't normally mention my names like our podcast, but for this one, can I mention Ukespa? So what happens is Ukespa uya gamer, uya live streamer. You get what I'm saying? Busy, he's busy, he's online and I think his best friend, childhood friend, entered. Wavela engena ekhuluma whatsoever that he was saying. I don't know what is it. Casper was like, Ebaf,
kunini ngokutshela mfethu uyangena la ngiya live streamer angibulisi nokungibulisa vele ongene yakhuluma mina ngiyithanda aware ukuthi ukhuluma nobani uCasper aware okay no it's like akangeni ku live stream like ngiya live streamer let me explain this very simple ngisendlini nemango just like now sishuta i-podcast ungene ngomnyango not online live yabona like ungene ngomlango mabunda you get what I'm saying bafo grade akakokotanga ungene yabona so Casper was saying to the guy Puti angithanda into yakho ukuthi every time when I'm live streaming uvele uzingenele ukhulume anyhow it was like no mfethu I thought you're on phone calls like but uyabona ukuthi angiphathanga phone what do you think no maybe you get what I'm saying it became a heated conversation but it was heated to a point you can see that literally Casper is pissed off you get what I'm saying these are two best friends but a friend keeps on doing something le angayithandi akaqala you get what I'm saying he's saying bafu angithandi lento yakho it's like we have friends singabangani so uthola ukuthi kunomngane that doesn't know their boundaries bakhuluma anyhow around you whether nge-family whether nge-friendship or ngemali avela akhuluma and then now you need to keep on addressing to same mfethu in as much as we are close lena angithandi you get what I'm saying but inkinga yethu Puti siyasaba ukhetha abantu kanti ekusabeni ekhethena abantu ukuthi singabahate sizilimaza thina ngoba si tolerate into esingayithandi in the name of protecting someone's feelings so sometimes iqiniso mfaka manga ngamela ulibeke mfethu into so angithandi umuntu wami into so angithandi buti wami into so angithandi uphume kanjani because kusiza ngani mfaka manga ngiprotect uyenze something usho something engeke ingiphathe kahle ngithule ngithi if ngaya addressa uzongikwatela kanti on top of le uzoyenzenye igcina sezigcwale yeah let me say this thing but as we go deep this time around ngiya deep kenami mfethu Mabunda sure do you know Mabunda ukuthi uma ukhule ekhaya sure usemncane sure uphansi kwesandla sabazali sure kunezinto abazali abakwenzisa zona noma kunomthetho onikezwa wona ngoba uyingane yakuphi yala ekhaya sure and ezinye zezinto awutshelwa uyazi because uyazi ukuthini ziyenziwa sure do you know ukuthi bhuti umntwana ongasafuni ukuhlala la ekhaya uya misbehave aphambane nomthetho wala that's it and when ungayitsho ukuthi uyadelela kanti sekafuna ukuhamba iyafana lento but nakuma relationship even nakuma friendship sure umuntu azi kahle ukuthi into wrong awuyithandi but yena aphambane nawe ngamabomu and leso sikhathi Mabunda ungizwe kahle uyakhona ukucommunicate into ngoba ukuthi usafuna le relationship ihambe futhi ukungacommunicate kwakho uyakhomba ukuthi awusayifuni lento kunabantu futhi umuntu uncenga ukuthi mfethu ngicela ungitshele ukuthi uyangithanda every day but ama actions ayakhuluma lo muntu akasafuni ukuba la ngicela mfethu ushaya ama good meaning text ngoba nami umthetho la ekhaya ukuthi no mfethu awuvuki uma uvuke so ngizama ukuthi Mabunda kunabantu abazolwa nawe usentweni nabo kanti ekulweni nawe wena uyitshela ukuthi no ulwa nje kanti ulwa okay angibe ngesilungu ulwa for his way out because kunabantu yabona lento esishop ukuthi umuntu ongeke aza kutshele ukuthi into ethize nanani angitshele ngamalokhu ngoba Puti here's the thing do you know we live in a generation whereby umuntu uyakhona mfoka mango sure iyafana nase company lento engizoyisho manje ecompany Puti kunokwenzeka kube nomsebenzi esingasafuni ukuthi asisebenzele but iphutha lethu siboshwa icontract angazi i-contract lo muntu lo kwamele abe la ecompany for 5 years now we are on year 3 asamfuni because of the way enza ngakhona guess what they do bayokulinda bakupressurize so that uyenza ama mistake
basebenzise lama mistake owenzile kuze bakukhiphe. Same applies na kuma relationship. Kunokwenzeka umuntu afuna ukuphuma empilweni yakho or afuna ukuhamba or anything like that, or friendships even worse. But alinde iphutha elincane azokhona ukusebenzisa lona kuze uphume. Iphutha silenza nalo mfoka manga ukuthi noma umuntu ama actions wakhe ekhuluma sikholwa amazwi abo. Can sometimes you need to wait and stop from saying I hear your words, but what is it that your actions are saying? Like when like uthini ezenzo emango, do you know mango kunabantu vethu bakuma relationship afile umuntu lo wayigcina kudala ikhise vela kumkakhe Nkosi yami noma ephuma emsebenzini uyayiphumela. You get what I'm saying? Wayigcina kudala I love you, a simple I love you. It's strange. Hey mom, yo yini manje deep lento esikhuluma ngayo. Yazi bhuti, I'm glad this is a real talk. Sure. And into engichaza nge-real talk, it makes us to speak with anything sure that we want to speak about. Sure. We are not limited. Sure. Into engangomsebenzi naye bhuti. Sure. Njoba ushile ukuthi kuba ne-contract ekhona ethi 5 years. Sure. But because of kunezinto abangasayithandi ngawe. Sure. They ended up bakuhlukumeze emsebenzini. Yeah. Bakuforced uziresignele wena. That's it. Nasothandweni kunjalo. Yeah. Kunabantu abangebaze bakutshela ukuthi angisakuthandi. Kodwa umuntu yokuhlukumeza ngezenzo uzuyofile i-divorce and ngifuna ke mabunda naye ke la ikhona khona. Sure. Mina ngifundile but I'm sorry but I don't know but I believe ukuthi into ekhona le. Sure. And also I pray to myself, now I pray for yourself. Ukuthi ungadibani nalento. Sure. You understand? But kuba ngcono ku relationship manisentweni nobabili kuleyo than ukuthi wena ube khona kodwa omunye angabi khona. Yo. But it obvious lento ukuthi njalo lo ofuna lento ibe khona uyamncenga lo muntu and ulwa extra ulwa ngayo yonke into ukuthi mfethu let's keep this but lo ongathanda ubona ngathi kuliwa naye kanti akuliwa nawe yena ulwela lento but because awukho kulento umisinterpret ngizisisa akusibo bonke abantu hayi ukuthi bafowethu ngiphusha toxicity akusibo bonke abantu aba toxic relationship ngabe toxic but inkinga base baku relationship nabantu abangekho kuleyo nto and when you fight but you toxic kanti no all I'm trying for it's for our friendship futhi naleyo labangani futhi abangani mabunde ukuthi njalo kuba uwofonela umngani njalo kuba uwovakashela umngani kodwa yena akakuvakashela i-toxic bunputu yasha ngiyakubona you know ngishawa yini mfoka mango ngishawa ibona iyabaleka le thought lena ngishawa into ethi mfoka mango siphila in a generation man, this thing's running away. Siphila in a generation mfoka mango whereby siphila in a generation mfoka mango ne whereby abantu abaningi babekezelela izinto okungakosanga bazibekezelele. Ngicela ukuba honest njengendoda. Kunezinye izinto they are what we call ama non-negotiable. Azinegotiatwa. Uma zingekho lezo zinto you should question your presence in that relationship. Into yokuqala mfoka mango umuntu communicate ama whereabouts wakhe it's a non-negotiable thing. Ukuthi umuntu uyakuthanda it's a non-negotiable thing. Ngamanye amagama the minute ubona some of these things that things sesibiza ngama non-negotiable zingasekho understand that you are not part of that person's life. Same applies to kuma friendship mfoka mango. Uma umuntu angak-invite ngama important occasions akutshela sewandlulile ukuthi yazi besinenyama lapha ekhaya yazi yazi bekunepabisha
and that person you call a friend. No, I in fact just by the way, such an important thing in your life, and then umchela as a by the way thing. By the way, you wanna tell me all along you did not know uzungchele after sayenzekile. Understand that my friendship, my relationship, any now to say, is this particular person really valuing me in that life to a point to go to something of significant can happen in your life, and I call myself best friend yakho mfokamanga, and into ebalekile empilweni yakho ungayazi mina. Athi ngishaya istembu la. Athi ngishaya istembu mfethu kule nkulumo le esikhuluma ngayo la. Sure. Uyazi ke Mabunda iphutha esilenzile yini? Sure. Ukucabanga ukuthi uma wena lo muntu abalulekile empilweni yakho, uyitshela ukuthi nawe ubalekile kuye. Sibuda. Kanti Mabunda kunabantu ozocabanga ukuthi babalekile kuwe. Sibu. Mabunda angazi noma ile wash lakho yini Nkosi yami. Okay. Kunabantu but ozocabanga ukuthi ubalekile kubona. Kanti kuwena uyobalekile, yena unabantu bakhe ababalekile. Sure. So iphutha lethu si misinterpretile into ukuthi uma yena ebalekile uyitshela ukuthi nawe ubalekile. But mina ngizokutshela iqiniso mfethu, kunabantu abakuma relationship njengamanje. Bayathandana banabo 10 years 5 years. Guess what? Umangala nabantu baka Facebook umathenga imoto. Haw, congratulations. Akayazi yena. And partner yakhe. Akayazi. Like ngiyaphinda ukuthi umuntu ubalekile kuwe akusho ukuthi kuyena ubalekile nawe. Because mfokamango ayive ibhlungu lento yokuthi ube ne partner ethatha very critical important decision without including you. Emango, how do I go and buy a house? You're my partner, you don't know. Unless it's being surprise, it's understandable. But some situations that are recurring, kunezinto oyibona, these things are big man. Ziyathengwa la endlini angitshelwa. Ngibona ngayo seyikhona. Hayi man. If understand. Take the truth from the actions. Actions are saying that when you are not important in this person's life, because of mang angeke putting it ngibalekile kube nezinto ezenzakalayo wena awazi. Abantu abaziyo, abantu laba that I think babalekile empilweni zakhe. If unomngane kwenzeka izinto empilweni zakhe uzo updatewa ngestatus wena. Une partner ezokutshela ukuthi uyagula ngestatus, une partner ezokutshela ukuthi thenga imoto ngestatus, une partner ezokutshela ukuthi thenga indlu or uthole umsebenzi ngestatus. If something good happens in my life, the very first person that I think would be important to know umuntu engithandana naye to say, hey, something great has happened. Why? Let me say this thing for it. Sure. Asikhulumi kabi. Okay, ku right wenzele umuntu wakho a surprise. Wenzele a friend, a family member. Sure. A surprise. Sure. Because a surprise usukuba nento ukuthi okay ngifuna abe shock, ibe special, yabo? Yeah. Leyo say understand. But leyo ukuthi ngizawuthola ngo Facebook ukuthi wena uthenga umuzi ngithandana nawe. What a surprise. Uyazi into engishayo ngalento yini but into engishayo ukuthi ave kubhlungu ukuthandana noma ube nomngani ukuthi mangabe ekhala uza kuwena. Sure. But angaza ancobe achieve something ucelebrate nabanye futhi azise labo bantu ukuthi uyangazisa ngeinhlupheko zakho. But uma ngabe sothole something uachievile awukhulumi nami. Mina that's why but mfethu bafethu ngishaya istembu lento. Abantu esiphila nabo kulesikhathi samanje abasakutsheli into ngomlomo kodwa sebakutshela ngama actions ukuthi ukuphi in their life. Imango yazi into ebhlungu. Sure. Siphila in a generation whereby abantu ba obsessed ngokuthakatha. Bacabanga ngathi wonke umuntu ufuna ukumthakatha. But mfethu, why will I be with you struggle mfokamanga? Then
be sad ukuthi uyaphumelela. That's $1 million question. No. Bra, okay. I'm the one that gave you imali yokwenza ama CV. Mina ugaya imali yokwenza ama CV. Umsebenzi sowutholile. Ucabanga kwangathi mina ngaphinde ngikujelasele ngalomsebenzi owuthole ngemali yama CV anganikezwa. Make it make sense mfoka mango, because of sinabangani mfethu who would think or assume that simply because of they have something now you will be entitled to what they have. And in fact, sometimes the only thing that I need for you is for you to win. You can buy a car. I'm not entitled to drive your car mfoka mango. You get what I'm saying? You are my friend, but I'm not entitled to what you already have. So inkinga yabantu abaningi naye, they assume ukuthi uma izinto zibahambela kahle, we are entitled to what they have. Can't you can still have something. More selfish, you selfish. If you do not want to share, you do not want to share. It's normal. But understand, Mfethu, your friends are important. Your partner is important. Keep that person updated about anything that is happening in your life. Yazi mfoka mabunda. Sure. Hey mfowethu ngiba nento ukuthi kunabantu ozozwana nabo. Sure. Nizwane. Sure. Nibe best friend. Sure. Nizwane and beyond being best friend. Sure. But niqabane the day umsiza. Hey. Mabunda ngishaya istembu lento. Kunabanye abantu uzothi uyabasiza. Kanti somsizela ukuthi nibe izitha. Yo. Many people will attest to this. Ukuthi ngamsiza uzibanibani waphenduka kwaba isitha and angimenzanga lutho. Futhalama ukumsiza. Kanti during that time ngingamsizanga we best friends. Mina naye besibogazi, mina naye mfethu besiphilelana. Mina naye besiso, but nganele ukumbeka on the board ukuthi mfowethu nalo usizo lwami ngiyakusiza. Kanti usumsizela ukuthi ahlukane na abe yisi. But mangithi serious enemy ngikhuluma ukuthi angakubulala, angakuyokuthakatha. Yo, egameni lokuthi uhamsiza. You know mfoka mango ingakho mina. Honestly speaking, I want to say this to you. Ngiyakwazi. I do not believe ukuthi singabangani. Sure. Singabolekalana imali. Okay. Sure. No, I strongly don't believe if you want to become an enemy of your friend, borrow your friend money. Because kuyothi the day ahluleke ukuyibuyisa aphenduke abe isitha sakho. Ingakho mfoka mango it's always better not to borrow a friend but to give to a friend, more especially when they are in need. Ngoba kunabangani mfethu babe right all along until omunye athi mfethu ngicela ungiboleke i5,000 ngizokunikeza yona, waphenduka the very same day abazange abasabonana. And in the man, I'm sorry. I think maybe I simply mad because of I'm here to where I am. Sure. I'll explain why. I'm sorry that I'll be explaining. I'm sorry that I'll be confessing my feelings to social media. Sure. I'm praying that I'm still gathering strength. Umuntu put. Very great guy, man. I love that man. I love that particular guy. What figure impulence to like, guys, whatsoever that you need, I'm here. Whatsoever advice, anything that you want, I'm here as a brother, as a friend, whatsoever. Those things that he said. And mind dubious made that guy for some reason, this particular person, some term for sure. But when they came, look about a scenario where people imali. Mangaska mention a price somewhere around, let's say let's put figures around 9,000. Okay. What's Gaia 4 instead of 9? No, what's Gaia 4.5 instead of 9,000? Oh, he did give us. Yeah, he gave us. Okay. But because of there was a remaining amount we were not on the money, but we were on the friendship part.
every time akathola ama calls wethu uassume kwangathi sifuna imali. Kanti that's not what we need. We were looking for that friendship because he's a great friend, he's a great brother. Now, this then brings in to say kunabangani esalahlekela yibo. Ngenxa yokuthi bayasikweleta. And every time when you give this person, even though you miss them genuinely, but you can't miss someone genuinely mfokamanga. They assume that ufuna imali yakho. Kanti that's not the case. Ngathi ngiyayikhumbula. Yeah. But asiclarify uyasikolota. Hey mali. Ningi mali. No, let's clarify. Put what our money, wherever you are, money, baba, say phone. Why should you so talk Kesar? Okay, Kesar. Okay. Put let's clarify this thing and bring ukuthi abantu bakwazi ukufunda. Okay, ningaba bangani? Sure. Kuyiqiniso Mabonda imali yacabanisana. Kakhulu bhuti. That is why but prevention is better than cure. Sure. So kungcono bhuti mangabe ningabangani. Sure. Ukuthi mfethu asenze isivumelwano. Asibolekisani ngemali. Hey. You understand? Hey. Kungcono imali ngikuphe kunokuthi ngikuboleke. Futhi ungabi offended mangithi anginayo. Hey. Because kunabantu bhuti mfethu konje nibizana lento lokuthi umuntu agcine manje sekungazi ukuthi it's a must umnikeze into. Nibizana Mabonda abanama entitlement wokuthi uma ngabe intuthu awunayo abe offended. Yet uyamchazela ukuthi into awunayo. Ma, before ngibalekela lento ngizokunikeza yona. Can I quote one of the great one of our brothers? He posted this video on TikTok lo bhuti wethu. Shout out to you bhuti. Wathi ubhuti ayikho into emcasula njengokuthi umuntu azofuna usizo kuye. Yabona amtshela ukuthi hebafu angeke ngikona ukukusiza ngalento ngiyo. Bese umuntu ahambe adibane nawe maybe kwa spa or somewhere else. Then that particular person akwatela ukuthi uthe awunamali kodwa uka spa. Hebafu understand something. Singabantu and we work on budget. Sure. Is that not fair? We work on budget. When the month end comes, I have plans to say, okay, so tata 5,000 lena a family. I'm gonna take this 3,000. It's gonna be responsible for going out. 2,000 it's for petrol. Sure. Mawufika give me a budget say begiwe. I have a right to say I don't have money. Even though ikhona bank ngoba anginayo imali akusukuthi imali ikhona but angeke isize lento wena olifunayo. So noma kungathiwa mangungithe anginamali kodwa ungibona ngithenga isicathulo, understand leya mali bengiyiphethe was budgeted for isicathulo. Unless if isimo sakho mfethu it's between life and death. Then again. Yes, ngoba we live in a generation for kamango whereby we have people that do not know how to differentiate between ama needs nama wants. Do you know mfokamango kunabantu ababoleka imali for ama wants? How do you borrow money to go and buy clothes? How do you borrow money to go to an event? Can't you get to a point where you understand the difference between ama needs and ama wants? Kunabantu pude ababoleka imali for izinto nawo mangambuza umuntu wakho ufuna ukwenzani? Uyabona, this thing is not worth for you ukuthi uboleke imali for something that is not valuable. Kunezinto fokamango now you understand when this person says hey bafo ngidinga imali for this thing, we check the weight talent ubona it's but for you ukuthi uyothenga iabita. Athi ngibeke so bhuti. Sure. Ibhlungu lento bhuti ukuthi umuntu akucela imali. Sure. Mawuthi awunayo abe offended. Sure. Yet yena akanayo but wena ubi offended mangabe akanayo. Awufende ukuthi wena awunayo. Yeah. Ibhlungu lento bhuti. Because but as you said mfethu into mawunganayo awunayo. Sure. And njengoba unganayo imali manje unayo but uyibekele ezinye zezinto. Yo. Hayi mabona ngizoyidedela kwena uceda ukukhuluma mfethu athi ngikhulume. Awu. Uyangizwa mabona. So hayi ukuthi mabona lento yokuba nama entitlement sure eyintweni zabantu
Sure. But angikusize ngoba kuvela enhlizweni. Sure. Ungangiforce ukuthi ngikusize. Sure. Lena angikhuluma as much as rude but I'm going to say it. Sure. Kunabantu esibancintsha imali mabomu. Sure. Yo, ngoba siyakwazi ukuthi mawunemali ubudlapha usebenzisa imali noma isinoma kanjani. Sure. And umngana wakho umkhuza ukuthi mfethu imali uma uthola imali sebenzisa 1 2 no 5 no 6 no 7. You understand? Abanye abangani bakhuza from the place ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyafuna ukubona uphumelele. Kodwa mase ngikubonisa bese uthi mina ngiyakujaja ngiyakwahlulela. Ukuthi uyazwa ngikubonisa ngoba angiyithandi lento yakho ukuthi uzothatha imali yami ngikuboleke. Yo ukuthi uyoyimosha yet uma ngikubonisa ukuthi yenza u1 2 3 ngemali. Bese wona lento le uthathi by offensive ngiyaphinda but abanye abantu sibancintsha mabomi imali hayi ngoba singanayo futhi sinayo inkinga siyazi ukuthi imali wena ungaba nayo uyimosha etshaleni uthenga izinto unnecessary ngikhuza ukuthi mfowethu ngale phone njoba uyithenga 25000 why ungenzanga 1 2 no 3 wathatha imali 25000 wayisebenzisa entweni is unnecessary. Man, can I say something? Sure. Sometimes ngokuncisha because of ngiyakuthanda. That's and ngifuna ukuveza amehlo. And I want you to grow. Do you know but kunabantu that will never stop borrowing from you until the day uthi no. Yazi uno uhlunga kanani? Uno obhlungu kodwa okukhulisayo. Uthi uyocela something emntwini athi no. Uzele pain mfana ingena ngapha idouble kuma large intestine lo no wakhe lo yabona uzwa na lo offensive lo no wakhe lo ukuthi ayi mfethu anginayo imali uyizwa mfana le pain mfana ingena ngamaphaphu ikhuphuka ihambe yazi incazela iyaphi le pain iyengcondweni ngoba after lo no uqabanga ama business ideas like what can I do to make money? What can I do? What business can I start? Ngaqala in cause loya no ukwenza uthi I'll never in my entire life ask that guy for money. Can I say something for a man? Yes, I am shocked. Nizangifakazela nina lapho kuma social media. Sure. Are you aware for a man kunama couples abolekana imali? And baphinde balwe bangakhulumisani ngenxa yokuthi omunye waboleka imali yalomunye. Couples put sithandazi is couples maybe ingane kwalento ngisho but mina I know I've seen couples that borrow each other money and ebalwe when the other one is unable to pay the other one. So mangakabuyi ziyashuba couples mfana borrowing each mango I'm your partner, how can you borrow me money? Okay, fine. Let's say I want to buy something. I want to buy cement lapha construction company yami eniyashotela. Manje wamele ngithi esithanda sami ngicela ngiboleke 50,000 ngikhona ukugcwalisa lezi zinto lezi izothi mayibuya ngokunikeza. But your success is my success. Man, we have couples that borrow each other money. As but lento oyikhuluma mfethu ngiphula umoya. But where is ubuntu in relationships? But I think mhlambe masingaba okay angikhulume so lento. Sure. Kunamanye ama relationship wangakosa ngafe. Yeah. But bekulekho ubuntu. Humility. Yabo lento kuthiwa ubuntu buti. I think bungasilwela izimpi ebekungakosanga sizilwe. Sure. Unnecessary. Oh, because but ungizwe kahle mfethu angeke mfethu ngithi ngithanda like mfethu ngithandana no sisi nginayi 300 rand. Sure. Athi sithanda sami ngicela ungiboleke imali yokuchina or umfowethu athi sithanda sami ngicela ungiboleke 100 rand ufuna ukwenza ama CV. Ubuntu buthi siyathandana impumelelo yakho eyami. There's no need for me ngikuboleke 100 rand ngibe ngithandana na awuthi ngikuphe because I know ukuthi kusasa mangizothi sithandwa sami ekhaya kushoda 1 2 no 3 uyokhumbula ukuthi isithandwa sami sanginikeza imali ye CV uyokhumbula ukuthi lo muntu lo no but there's no way I think but
ubuntu it's very important kuma relationship. I think nento edala toxicity bambani babe toxic kuma relationship but ubuntu buthi sibu yeah we must uthi sibu yeah but ubuntu buthi hey ngacishe ngasebenza lide ecishe okay but ubuntu buthi singabe sicabene sithanda sami sure ngento esicabene ngayo sure and before sixabana kunento engikuthembise yona sure ubuntu buthi ungimoshile but ngizokwenzela isithembiso noma ungimoshile yo nawe wena umoshile uzophenduka kuleyo nto ukuthi oh lo muntu uyangenzela noma sesicabene bengijoda uzongala kusakwenzele hela but ubuntu goes a long way in relationship. Mfoka mangu akusubuntu kuphela nalento ngesilungu esibiza angisho ubuntu ngesilungu sibiza humility. Ngicishe ngacabanga enye into yazi fire Jesus name yeah mang akusubuntu kuphela kunalento esibiza compassion uzwelo emang kuma friendship nama relationship alensuku lento ekuthiwa compassion or uzwelo ayisekho. You can suffer unomuntu othandana naye anawo amandla okusiza kodwa akubukele usafare enefutha ngakuzweli. Emangu do you know mfoka mangu kunomuntu mfethu odinga imali ethize kuze akhona ukuachieve into ethize and leyo nto it's gonna change his life but lo muntu othandana naye ukuposition ukuthi angamsiza loyo muntu kodwa akana ndaba nokuthi uyamsiza or akamsiza. Do you know mfoka mangu kunomuntu mfethu uthola ukuthi in a relationship but wena all the time awukhona ukuthenga impahla or lo muntu othandana naye umthengela impahla or something like that but abona ukuthi awusana lutho kodwa angakuzweli ene ingamshayi nasenhlizweni to say yo mangu ave kubuhlungu ukuthandana nomuntu or to have friends abangeke bakuzwele bathi bayibona ifridge empty angabi nento nje angabi mangu emang kunezinto mfoka mangu uzenza because of you understand the situation or no this is our friend what he's going through it's tough it's difficult and he needs assistance in this and this and this and this and as a friend siyamzwela sikuncede but in our generation mfoka mangu I'm sorry I'm going to say this thing hey but yo yazi but ngizoyidedela kwena. I'm sorry to say this, it's gonna sound rude. Sure. I think it's standana nama vampire. Ngengabheka ama horror ama movie ke mina ama vampire. Before umuntu aba vampire uqala abe umuntu normal. Osho ukuthi umuntu umbuka on a human level. Sure. But uma bezoku initiator kulama movie bema vampire into yokuqala benzani you have to drink a blood. Yo. And not any blood igazi lomuntu. Now mangicheka the function umsebenzi wale gas ukuthi uma uliphuza likwenza undlulu ungasabona umuntu ubone something to eat yo something to destroy yo the reason why mangithi mina but sisithandana nama vampire manje sure ngisho ukuthi bhuti sithandana nabantu abangasanalo uzwelo noma ngabe undlulaphi into ondlula kuyona but akwazeki mfethu ukuthi ngicede ukushonela uma ngibe ngithandana nawe ngishonela ubaba and uyazi ingishaya njani into ukushonela ubaba but on top of that ungedele ubhlungu and more even pie you are sucking my blood and but uyangibona ukuthi imali ngiyisebenzise yonke ku funeral yo bese uzongifuna imali on top of that and leyo mali leyo nakhona mawuyibuka lo muntu ayifunela yona ufuna ukuyisebenzisa eyintweni ezingathi shu and okay no but yangibusisa afuna ukukhuluma ebena kubangazi because ayangibusisa iyangilimaza lento bodi because at the end of the day sure lento yokuba nobuntu nozwelo to have compassion sure there's no way but it's fine uyathandana nomuntu sure. Ngizwe kahle bhuti ngizwe kahle
uyathandana nomuntu sure okay umthola nengane outside sure unayo imali sure and njengoba unayo imali okay awumzali lo mntwana sure ingane ishoda ngempahla zokugcoka ushoda ngesicathulo sesikole because awumzali lo mntanami ubuntu bhuti nozwele ngithandana nawe sithanda sami ubuhlungu obhekana nabo bami but umuntu umthanda angeke uenjoy ukumbona a depressed you will go all out kumsiza lo muntu you know but once umuntu ngicela ukukhomba bafu but le vampire othandana nayo ukukhomba lo muntu othandana naye vampire number one sign ukuthi vampire sure uyazi ukuthi salary yakho it can cover irent nokudla uyazi and uyasibona ne pay slip uyayazi reality yakho ukuthi noma ayazi ireality yakho aqele izinto ezingaphezulu kwe reality yakho it's a sign ukuthi lo muntu lo onayo i vampire uyabona lo muntu wakuthandane nawe uyazi to say isalary yala endlini kwamele ukubhadala rent kwamele you get what I'm saying sinakekele izinto at the end of the day kule salary yakho aphinde afune umkhiphe umyise kuma date. How do you expect me to take you out? We go and blow 5,000 or 6,000 on a date, or else that's my salary. Even my reality. Even and kuna machita mfethu angamind ukuspenda kuma vampire kanti kunabantu beqinisa abathanda baba abuse. But look God forgive. Look God forgive. Siswami uyifunelani iweek noma iBrazilian hair? Sure. Ya 3,000. Sure. Umbona ahola 4,000 kodwa uthandana naye. Uyivampire. Uzela ukuzomunca igazi lakhe empilweni yakhe. Usifuna njani isicathulo endodeni oyibonayo hola 5,000 and isicathulo sakhona it's 4.5? Let's be careful of ama vampires thandana nawo. Mabunda ngisho nalo God's again. Bossis. Okay. Bossis ngani ngizweni kahle. When a man is not on your level, hlukana naloyo muntu. Ngamane bakujaje bathi awumthanda umthandela izinto. If you can see to say me being in your life I'm going to be causing more trouble than hlukana naloyo muntu. But if you really love that person, lower your expectation to accommodate lo muntu othandana naye. You get what I'm saying? Number 2, bafethu uma yazi inkinga yini emangu ivampire sometimes uyalibona lihambela leli ivampire komela igazi lokho. Mina ngizokutshela iqiniso bhuti wami noma netibune ethinkulu ivampire leli yalibona ivampire tibuna kusho ukuthi lento lena kusiyena ivampire noma kathiwa bhuti unamakhefu unamashape yellow bone i-dark bone uqhizile uyalibona ivampire lihambe lidlule belingazi kuwe bhuti wami belingazi kuwe leli vampire lalina target market ulanda ivampire bese uqake la mase liveza amazinyo akhe lifuna ukuluma wena futhi. Sometimes ufama siyayilandela ama vampire lihlele lingagijimisa ulanda ivampire uzolithatha la liphinde likulume uma ngazolunya into oyilandile wena hlukanani nama vampire bafethu because abanye you are in depression depressed ngenqondo even and yazi inkinga nga vampire ivampire uma liqeda ukuluma liyakomunye. Yazi bhuti lento esikhuluma la it hurt me. Sure. Ngayiphi indlela ave kubhlungu ukuthandana nepartner engafuni ukamukela isimo kusona. Okusho ukuthi kunabantu abakuma depression. Hayi ama depression hayi ukuthi pressure ichamuka from life. Ipressure ichamuka kulomuntu athandana naye ngendaba ukuthi akafuni ukwamukela isimo enginaso. Kungcono uhambe empilweni yami mawuzongithola ngakha because nansi into ebhlungu bhuti
umuntu ozokufica wakha akupressurize uyakubhidlizisa lento oyakhayo. Ngcono ugoduke isixhosa sishoka ngcono nje uzihambele because at the end of the day but mangakha ngiexpecta umuntu ozongibekisa istina washo umseleko wathi I'm building here ngiyakha la mina ngiyaunderstand umseleko because kunamajita la ngaphandle depressed. Ngizwile futhi kulezi insuku kuthiwa nathi thina amajita sesiyacoma sesiyashela intombi ngoba inemali. Kunabantu besifazana abane pressure la ngaphandle bayithola kumuntu asuka athandana naye. Because ngiyazwa kuthiwa namajita nawo imali ayifuna kubantu besifazana. Yeah ukuthi umuntu nje amnikeze imali. Angisho vele sesithatha nezibongo zabo. They might as well give us their money. Satha nezibongo zabo they might as well ke bazalwana uJesu yabuya kuhlakahlangene la ezweni kubi abo ogakhoza wena ogakhumana mina uthi ngizwe kahle mfethu ngisibusiswa ngokamango ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu. Njengoba ugovernment akhuluma ngendaba zokuthi kunomthetho omusha ukuthi sekuthathwa izibongo uthatha isibongo somuntu wesifazane. That's why it's amazwi la from Sbu. Sure. Not from any. You understand? Sure. Akunasibongo somuntu mina ngizosithatha umuntu ezoza kumina. Kuliqiniso. Indoda baba. Akunasibongo somuntu wesifazane ngizosithatha mina. Uma uzothatha isibongo sami ngizwe kahle ke dadewethu. Ngicela hambe ekhaya yokhipha ilobola. Yoshayela umama nobaba ukhiphe futhi 50,000 or 60,000 angihluphi ke mina futhi nengane nginayo. Asho nofuna isibongo ngifuna mina ngithatha isibongo sakini. Ngifuna ke hambe ke uye ekhaya uyongikhiphela ilobola then I'm being for real but ungizwe kahle mfethu. As much as ugovernment awushaya lo mthetho ukuthi abafazi kufuna sithathe izibongo zabo. If ungayekujuleni kwenhliziyo komuntu wesifazane abayithanda ukubona leyo nto because buti umuntu wesifazane fanele abantu besifazane laba bathi ya mina ngifuna ndoda ngishayela umthetho at the end of the day ikhona that conscious edigamelo ngifuna nje umuntu ozongilawula man ngifuna nje umuntu ozongiphatha. I wanted to say something before sifika kule ndaba yaka government. I wanted to say from my life and from observing life, this is my opinion, from observing life, I've noticed something strange about women. I've noticed when a woman loves you, she makes your life to be easy. And when a woman loves you, she doesn't put unnecessary pressure on you. Bafo, the number one sign of umuntu lo akakuthandi, it's when she pushes pressure on you. Emfokamango umfazi uyakhona ukuhlanganisa makakuthanda umfazi uyakhona ukuhlanganisa iqandeli 1 netamatisi kube into 1 mfethu uphume something emnandi nidle niba u4 from iqandeni eli1. When a woman loves you akakufuni ubone izinto ezizo eda umthwalo kuwo. Ngamanye amagama let me explain. Kuyakhona ukuthi impuphi iphele endlini. Ngenxa yokuthi uyazi ukuthi how strange you are financially. Angeke aze kuwe azokutshela impuphi sophelile. She will find a way for you not to notice ukuthi umpuphi ophelile. But the minute umfazi angasathanda umfokamango umbona ngokugaqa ngezinto ezingekho kuwe uthi usabudgetele lokho ku5 add another 10 add another 20 mina I have noticed umfokamango to say umfazi makakuthanda genuine ngeke add umthwalo mango uyakhona ucompromise ama values and she makes sure she finds a way for you not to spend too much. But the minute uthola umfazi that wants you to spend too much, question snenking. And number 2, when a man loves you mfokamango, when a man loves you, it comes from a man. Siswa mina bese ngintshela when a man loves you into
yokuqala ayenzayo, even though sinabafowethu that are blessed enough that use this principle in a wrong way, into yokuqala umuntu oyindoda ayenza makathanda, number 1 ya protect. That's true. Number 2, uma indoda ikuthanda bafu yaspenda ku without fail, indoda will spend on you. He will make sure that hair is done, you have the shoes that you need. The minute uthi ngifuna into so uzothola indlela yokuthi how do you get around that thing, noma ungeke uyithole ngalesikhathi lesi wena ufuna ngaso, but he will make sure that he finds means and ways that eventually you get that thing oyifunayo. But uma angakuthandi angeke aspende ku uyothi ustinch. Ingakho kunamadoda mfethu abonakala kwangathi astinch kanti awekho stinch. So understand, women, uma umfazi akuthanda, she finds a way for you not to spend too much. So nje laba abasithwalisayo abafuna imali engaka ayivula umnyango umntana sekhaya 1000 rand vampire. Uthi how are you? 2000 gone. Real talk with amadoda Nyansumuzi. I don't know sambile bhuti. Ningakhohlwa bafethu nge29 zaka October sisamemezela not October, November. Sinenkonzo ekuthiwa ebukhoneni amadoda Nyansumuzi. Ama tickets ayatholakala in the very same number le ubhuti ayimemezela 064 6200 751. And to those that wish to sponsor our event, it doesn't matter whether ufuna usponsor ngesound or anything that you wish to contribute ngayo, we'd really appreciate it. Sure. Yeah, siyabonga abantu basekhaya nisale nenkosi, and yeah, i-event lapha yana nje eSwazini kunendawo nje ekuthiwa bathini kusemathangeni. Yeah, Mathangeni. Yeah, eMathangeni. Iduzane kahlahle, it's in between. It's in between Mbabane nengqini Manzini. I think another way kona la indawo kona kuthiwa Police College Road. Sure. Yabona indawo yakhona Police College Road ngathi kuse there's this other word for that place, Mata something like that, inoma khona famous indawo yakhona. Amatlakala, not Matlakala man. Yeah, khona lokho. Yeah, check out on our social media platforms. Yeah, and also ama-ticket bafethu it's 150 emalangeni. So ngale-7 amalangeni asebenzisa irand. So yeah, nje bafethu siyacela, and for those abafuna ukusponsora ama-ticket abathi madoda Nyansumuzi, we will not be there. Siyacela bafethu niwathenge lawo ma-ticket. Yeah, uNkulunkulu abe nani. Real talk with amadoda Nyansumuzi. Siyabonga.